Yabona mina ngikazi ukungena kwi-relationship. Kusekhona umuntu okubiza ngegama le-ex yakhe ethi udidekile. Dideka kanjani? Dideka kanjani? Igama. Dideka kanjani? Yini nje lo muntu Aka-move on lo muntu lo. Ayikho nje. Aka-move on. Kuthi la wena aka-move on. Move on kwena uke-move. Hawu, Like susa umuntu move ese-move. on. Usiya move on kanti move off. Move hawu. Ngoba phela masumuvile phela ungabusayikhumbula igama lomuntu yabo. Ngcono kwasamini igama lalondeka ngisalikhuluma. Awusalikhumbula lo. Sengakhohlwa. Mina isilapho ngcono ungakhumbula yena umuntu. Kodwa hayi igama lakhe. Hayi igama. Hayi igama lakhe. Hayi igama uhlangana nabo namagama. Uyaphi egameni wena? Hawu ngcono nokuthi ukhumbule ukuthi ke igama lakhe ke liqala ngobani. Uthi liqala ngobani? Hayi lona. Hayi lona. Hayi lona. Hayi lona. Uhlangana nabo namagama abantu. Mhlawumbe ungakhumbula ke noma ke ukuthi uhlalaphi mhlawumbe. Ya. Ukuthi utholakalaphi kodwa hayi igama lakhe. Hayi igama. Noma mhlambe ukhumbule noma i-ID number yakhe. Noma i-ID number yakhe. Kuba yona ke lisi na 13 digits ke lisi ungenani kodwa hayi igama. Hayi igama. Hayi igama. Uyaphi egameni? Hayibo. Noma mhlawumbe ukhumbula inamba yakhe ke mhlawumbe kodwa nawe ungayisave igama lakhe mhlawumbe ufuna ukumfonela mhlawumbe ubuza ukuthi khamba kanjani mhlawumbe ikuphi la ungalekelela khona kodwa ungayisave ngegama lakhe. Hayi igama lakhe. Hayi igama lakhe.